Kusile nje ekuseni kuyisonto iSunday 27 March 2022 khathini uyanibingelela. Namhlanje ngifuna ukuthi ke sikhulume ngale ndlela yokuthi idlozi malicela into kumuntu licela kanjani, ngoba akukona ukuthi idlozi malicela into kuwena close kufike ngamaphupho uyozwe umuntu ohlola akutshela idlozi lifuna ulenzela ukuthi akuzona zonke izinto futhi elithi imali icela ukuthi uzodinga ukuthi uzibekele imali enkulu kuthatha isikhathi. Khona into ezi-emergency abantu mabeyicela nje kufanele mhlawumbe uyenze kuleso sikhathi noma kuzona lezo nsuku lezi, yabo, ungazi udile into esuke nje into encane like into abayicravayo bona banazo phela nabantu abayicravayo. Ngenani niyasho I'm craving chicken licken, I'm craving what nibhalela ama-message ama-boyfriend wenu nibhala ama-cravings lawo, yabo. So nabo abantu abadala bangekho banazo lezi zinto ezinjalo abasuke beyi-crave leso sikhathi ukuthi mhlawumbe afike wena ayicele, but not ngale ndlela ukuthi uzuqale phansi ulale uphuphe uginqeke nemoto uthi uyohlola kuthiwa hayi ngoba umkhulu wakho ubeyicela nje umthengele ugwayi. Cha, khona lesikhathi ukuzizwa ukuthi ngasinganinukelwa inyama eyosiwe, utho ukuthi ayinuki indawo but kuwena iyakunukela, uyi-crave kwangempela, uzizwa u-taste emlomeni. Kwesinye isikhathi uzwe nje unukelwe ugwayi, awubhemi wena ukazi futhi ubhema uduze uthi cha banginukele ugwayi, unukele emakhaleni, mhlawumbe unukelwe insangu, mhlawumbe unukelwe igwayi labathi boxer. Lapho so kukhona ikhehle ucelayo, so kukhona ukhehle ucelayo, uzolinika kanjani-ke? Mhlambe uzothi mase wenza ilathi lakho wenze short uba khona, mhlambe kwesinye isikhathi lo ucela nje ukhona umuntu omaziyo ubhemayo lo gwayi, wena ngoba ubhema thenga lo gwayi kunike someone obhemayo. Ngaleyo ndlela usuliphile leli khehle, ngisho ngawuphi iphara emgaqweni usuliphile leli khehle ngoba usukhipha iphakethini lakho uthenga uzonuka lewuzwe vele izinto bazidla ngomoya bona. Njengoba kade ngichaza ukuthi uze uqalela inyama uzizwe cha ngeza ngisho i-taste yayo emlomeni yethanga edlini, usuke ngaleso sikhathi ufanele uzame uyishise inyama nje egcekeni kwakho unuka inyama, ungazi ukuthi uzoze uyoshisa inyama ababiza uthenga nje noma imbengo ewu-2 mhlambe bona noma amathibhoni abawu-2 labo noma nje lolo hlobo lwenyama oluzuthi cha kunukelwa mhlambe kunukelwa isibindi, mhlambe kunukelwa inyama yenkukhu eyosiwe, thenga uhambe uyoyosa. Mhlawumbe khona efrijini ekhaya ake uvele ungayiphenga lela ungayibhodleli nje uyose, yabo. Kusuke ezinye indlela zokucela wedlozi lutho unukelwa into manje uzuzwe nawe uyi-crave, uzuzwe ukuthi usuzuzwa ngisho i-taste yayo kuwena ungayidlanga. Suke indlela lezi abantu abadala bacela ngayo, noma yini ngasiyona inyama ngasiyona ugwayi. Ziningi izinto obuzichangaze ngayihalela alifundo lusuku kuphela ngayidlanga uzuzwe inukele ekhaleni, so kukhona umuntu ongekho ecelayo. Okay, asidluleke lapho benginje ngigqabugqabu lapho. Ngifuna ukukhuluma ngenzuza ngomsuka wayo, ukuthi laba bantu abaze bangena kuthina kuthiwa sinedlozi lamanzi sinenzuza bangobani, kwenzekani kubona ukuze bona bagcine sebeyiphenduka idlozi lamanzi. Ngingayichaza lento before ngilapho ngisho khona, ngichaza ukuthi abantu bangaconfuseki because angikhohlwa into engishiyo. Ngingayichaza lento before ngisho ukuthi laba abantu bebephila bethanda ukugeza emfuleni, bahlangene vele nabalusi bebenza into efanayo, babethanda ukuya emfuleni begeza emfuleni. Uthi mase begezile bazodlalela lapha emadwaleni, uthi umuntu ngisho whatever ayigqokile uzoyiwasha ayineke emadwaleni azagodwe na isi-clean esegqokile semuhla gegeza emfuleni. Uthi insizwa yakho igodlele nenduku yayo ekhwapheni, into enjalo nje. Nabo omama bakhona bekuyila abantu abaqoqa washing yonke bahambe nabo washe emfuleni, so bekwabantu abasondelene vele namanzi. But ke ake ngikhulume ke manje
ningizwe kahle. Sengikhuluma ngalaba-ke manje, laba bona baze baba nayo from the beginning inzuza noma idlozi lamanzi, bona kwenzeka kanjani kubona and babenzani bona. Okay, labo bantu laba yilabantu abafikele ukuthi kufanele umuntu ayothwasa nabantu abadala. Kodwa ngalesi sikhathi babephila ngaso wengekho umuntu ongalapha bona, wengekho umuntu onamandla okwelapha bona. Ubizo lalubakhomba ukuthi umuntu makayongena emanzini ukuze ayofunda lento ekufanele ayifunde. Nakhona emanzini, it's not that wayehlala emanzini phela, wengena emanzini ngokubona kwamehla abantu, kanti uzophumela kuphi? Ngaphansi kwamanzi kunomgede. Ilapho-ke suke esehleli khona engaphilile emanzini uqobo, kodwa wengena kufana nokuthi amanzi ayi-entrance yalapho eyakhona. Njengoba abantu benenkolelo yokuthi usobaba or umnikazi wamanzi uhlala emanzini, it's not that uhlala emanzini ngempela, umnyango wakhe amanzi, yena lehlala khona komile, kuwumgede, kwakhekile nje. Uma ungayimagina le ndawo ngaphakathi layo, kuyafana nokuthi ungaphakathi kweguqa sithandazi. Le ndlu ethi uguqa sithandazi kuyafana nokuthi uphakathi kuyona uma ukhona. Labo bantu-ke labo-ke babethi uma befikele ubizo lokuthi babethi uma befikele umyalezo kufanele ayolashwa, wengeke aze ashere namuntu lo myalezo, wengatsheli muntu, wavele kubonakale ngayo umuntu engasekho edukile. Mostly kwakuba mo-7 days. That is why nakwinzuza kunokuhamba lika-7 days. Mostly babehamba 7 days, ahamba ayongena lapha emanzini, ayohlala lapho okwakungaboni umuntu omunye ongala emhlabeni. Lapho-ke kwehlala-ke leso sikhathi yasihlalayo, kodwa njengoba ngisho ukuthi isikhathi siningi kwakuwu-7 days, engaziwa nasekhaya ukuthi ukuphi. Lapha ngaphakathi, it's not that wesehleli emanzini, wesehleli emgedeni, ehleli nabo abantu abayidlozi, kuyibona abamfundisa izinto. Uma ngikhuluma ngimfundisa izinto, ngikhuluma ngemithi nokuthi ihlanganiswa kanjani, ngoba phela kuhlukene ukwazi ukufunda kwemithi. Khona ukufunda yona amagama ayo uqobo, khona ukufunda yona ukuthi ibukeka kanjani. Uma kuthiwa nje umkhanyakude, wazi wona umkhanyakude ukuwubona, wazi negama ukuthi okay, uma ngibona leli hlamvu noma leli xolo ngisuke ngibona umkhanyakude. Uphinde uzokwazi wenzani, uzokwazi uma ufuna ukwenza ini enye nani fanele uhlanganise nani. So babefuna into ekanjalo. Lapha ngaphakathi wesuke ehleli nabantu uqobo lwabo abadala akade vele babephila before even omkhulu bakhe. So ngokuthi labo bantu wengekho umuntu onamandla okulapha bona, babeduka kanjalo ngoba bayothola uku-initiate noma ukuthwasa lokho kwakhona lapha. Let's not call it ukuthwasa ngoba khona abantu abazodideka, kanti la kwenzuza it's not like yathwaswa exactly. Bahambe bayothola ulwazi lapha ngaphansi. Mase sephuma, wephuma-ke esephuma ephelezelwa yilona idlozi, whoever ozomphelezela edlozini wephenduka abe isimo sasobaba masephuma naye. Njengoba ngingenizwe nabantu beBhayibheli bathi umbethe amandla njengengubo, naye wesuke embethe amandla masephuma lapha aleli dlozi limphelezele, kodwa lizobukeka njengesimo sikasobaba. Abanye abazi nisobaba noma ayabazi ukuthi yini umnikazi wamanzi, kufanele uzumention ukuthi babevela njengesimo senyoka. And noma esephumile-ke lapho, ake sifikele lapho ukuthi mesephumile-ke lapho, ukugqoka kwabo laba bantu ayengekho amabhayi. Amabhayi into yamanje, modern, into ethungiwe njengale sidwedwe ngesigqokile, into ethungiwe. Back then kwangekho machine, kwangekho naliti yokuthunga. So abantu bakhona abaningi, ngisho ehleli endlini noma ngesigodlweni sakhe wehlala phezulu kwesikhumba. Uthothi mhlambe isikhumba somcimbi ade wenziwe noma mhlambe kube kumcimbi oqondene naye ngempela, bekuthiwa kahlabe lesi silwane, mhlambe isilwane aphothule ngaso,
isikhumba bebesebenzisa isikhumba ukuhlala phansi. Uma ungena nawe esigodlweni uzonikezwa isikhumba ukuthi uhlale phansi. Nasemzimbeni bebembatha zona iy'khumba, uthi umuntu ugaxe isikhumba sengwe, mhlambe umbethe isikhumba sebhubesi, futhi kuyisona ngempela kwi-original yakhona ngoba abobhuti bakhona babezingela. Ingakho-ke kuyinzuza sekukhona namabhayi abonakalayo ukuthi awokuzingela. Ingakho kukhona namabhayi owabonayo ukuthi awamakhehla, ngoba vele ayekhona, babekhona namakhehla ngaleso sikhathi. Abantu abadala vele ibona amadoda akhona iwona ayezingela, futhi amadoda akhona iwona ayefundisa abafana ukuzingela nokuziphatha nokuphila. So-ke uma uzwa kuthiwa unenzuzo, kuthiwa futhi unamakhehla noma unabalozi, ungamangali, into ehlanganayo leyo vele. Babembatha iy'khumba, uthi usimbatha la emahlombe isikhumba, kwakwenziwa kanjalo. Iyona nto iyona into eyayimela leso sikhumba leso, sasimela leso silwane leso amandla aso. Mhlambe ngilinganise, yena uboniswe ukuthi akaphothule ngenkomo mhlambe ebovu enombala othile. Usuzombona-ke naye mhlambe esigodlweni sakhe mehlala phansi, uhlala phezu kwaleso sikhumba esakhe yedwa. Mhlambe omunye uzosimbatha emahlombe esakhe. Sinenkulumo leso sikhumba kuyena, sinomlando kuyena. Amabhayi into engene kamumva ukuthi-ke usuzombatha-ke manje ibhayi elimaroon, ngoba vele nalo ibhayi elimaroon ngokokwazi kwami nangokufundiswa kwami, nami la ngagulela ngakhona bangisiza, kwabo ukuthi ngaphuma nemfundiso ukuthi ibhayi elimaroon elenzuzo. But back then kwakuba isikhumba leso. Even esengwenya isikhumba, njengoba kukhona isikhumba senyoka, even esengwenya isikhumba babesembatha. And umuntu la ngalesa sikhathi umuntu wayembatha isikhumba sesilwane, task yabo yayinzima kunaleya manje, ngoba kwangekho gobongo bona babelidla. Igobongo laqhamuka nabo sebephuma khona laphana kofundiswa yedlozi. Kwaba yibona bafika negobongo ukuthi likhona igobongo lenzuzo limi kanje ngoba belifunde lapha. Kodwa back then lalingekho, kwakuyikona ukuthi uhamba wena uyofunda izinto lapha, uthole ucobo khona. Esikhundleni sebhayi lebhubisi kwakufanele ugqoke isikhumba sebhubisi, and lelo bhubisi lelo lizobulawa uba alidayisa indawo. Ikhona i-bow and arrow yokuzakhela, wawuzongena ehlathini ukuze uphumelele ukuthi ugcine sewunesikhumba sebhubisi. Manje into seziyizi, sewucelwa ibhayi ulithenge. Ukuba lesakudala bowuzocela isikhumba sesilwane uqobo lwaso. So labo bantu-ke labo babephila leyo mpilo, yibo-ke le miphefumulo yabo lokhu idlulela kuthina, neyabanye emva kwabo lokhu idlulela kwabanye, idlulela kuthina. Labo bantu-ke bona babenze njani? Ababethwase ngokuziyela qobo, ngokuthathwa amandla edlozi baziyele qobo, bawungena emanzini baye lapho emgedeni ngaphansi kwamanzi bothwasa. Baphuma-ke sebethwasile bona, sebedlulisela kwamanye ama-generation ngokwenzani, ukuthi umoya wakhe ungene kuwena, usuzoqhubeka leyo mpilo. Kodwa ngenhlanhla yokuthi-ke manje thina sesiyimela ngamabhayi, iy'khumba bona babeyigqoka uqobo lwaso sizwa. Lo moya-ke wedlozi lamanzi-ke uphuma lapho kulabo bantu abathwasa ngaphansi kwawo amanzi. Ingakho kulo negama lokuthi yidlozi lamanzi.
ngoba iy'mpande zokufunda kwabo ulwazi zisuka kephi? Emanzini. Isikole sabo bona saba kephi? Bangena emanzini.